Qiniswe kakhulu ezokuphepha ejele iHosi Mampuru okuboshwa kulona iboshwe ezingozi kakhulu eSepitoli. Ungqongqoshe wezokuhlunyelwa kwezimilo uRonald Lamula uthe ukholwa ukuthi ke indlela leli jele selungise ngayo izokunqanda ukweqa kweziboshwa. Leli jele liyikhaya lezintswelaboya eziyingozi emphakathini njengoba selungisiwe nje mancane kakhulu amathuba okuthola intuba yokweqa. As they know that if they misbehave, you are sent to CMAX, your privileges will be taken and you will be confined in a solitary confinement. Leli jele kwabe kuboshwe kulo ungqondongqondo emacaleni obugebengu obuhleliwe uRedo van Krusher kanye nowabe esolwa ngamacala okudlwengula uAnanias Mathe. Manje sekuyikhaya losanda kulahlwa yicala lokudlwengula ingane encane endaweni yokudlela iDross uNicholas Nino. Ungqongqoshe wezokuhlunyeleliswa kwezimilo nobulungiswa uthi seziqiniswe kakhulu ezokuphepha. Isigameko esenzeka ngo2006 nalapho kweqa khona isigelekeqe esikhulu uAnanias Mathe angeke siphinde senzeke. As you are saying, he was the only one. It has never happened thereafter. Neither that he was the only one. It has never happened before. It will never happen again. And if we look at the renovations here, they also respond to some of those challenges. Ungqongqoshe uphinde waxoxisana nabalahlwe amacala odlame oluyamaniswa nobulili ebaqhuquzela ukuthi bengaphinde benze lamacala.